Makhosi sanibonani ingane zakwethu uyanibingelela umkhulu wasemakhosi ngithi bayede nje ingane zakwethu ingane esedluthi. Uyanibingelela unosigemegeme mfungela uyanibingelela. Umoya lo vunguza ukuthanda kwawo umkhulu wasemakhosini lona. Unyakeni nje umusha ividiyo nje yokuqala le ngizothi kini ake sizibambe zishisa, ake sizibambe ziqine emhlabeni nje sibe nokuphila. Bese ngithi-ke into ebalulekile ila ikakhulu inhlonipho, ukuzihlonipha nokuzazi ukuthi umephi nempilo. Njengoba nje uqala unyaka ngizobonga ngithathe leli thuba nanokubonga laba abathi njalo nakuqala unyaka bezokhuleka esigodlweni, bezocela ukuvusela amandla nokuhlahla nakho konke, bezofuna amandla nezibusiso esigodlweni sikamkhulu wasemakhosini. Nabanethemba-ke iy'ngane zakwethu. Bese ngithi la umuntu uJehova ufike amuphe amandla, amuphe i-gift, but leyo gift uyayisebenzisa for isikhathi esithize up until le gift yakhe ize ibe fully awakened. Uma ngithi ibe fully awakened, kulapho ingeke isavinjelwa khona ngempela. Lokho ofanele ukwazi ukuthi akukhona zonke izinto zovane zidilike njengemana eqhamuka ezulwini, but you have to struggle and strive for your power. Ikhombise amandla ayo and the signs before izitha ezisuke zinzima ezingakwazi ukuvimba, ngoba lezi ezinamandla izona ezikwazi ukuthi zivane zisuke out of the blue zigijimele ukuyovala ipower yakho, ngoba zisuke zibuka ukuthi lo muntu uzoba inkinga ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa try by all your means ukuthi don't hide the true power osuke unayo, and yazi ukuthi yonke into yenzeka kancane kancane. Lowo nje umyalezo engithi ake sifike nawo ukuqala unyaka. Bese ngithi abantu ake bengene njalo nje ephejini kumkhulu wasemakhosini, yonke indawo la abazikhona. Inamba kuseseyiyo selokhu saqala koshintsha 072 887. Yazi ukuthi la mandla onawo ayoqala kancane. Ithi abantu uma batshela ukuthi ngisho umuntu ezohlola akaqale nje avele yonke into idilike, kusheshe kucace. Ukuqala kancane kancane egazini wena kukhulume, then uma ukhula wena, ngoba kusuke kukhuliswa wena spiritually, usuke ukhuliswa lento bese uze njalo ize kukhuluma kuwena emadlebeni njalo ize njalo bese kudilika imibono, kudilika amapheji la kuwena ubone ukuthi hayibo, ngase kubona manje kudlala ifilimu noma kudlala i-TV. Le nto-ke iba kanjalo, ngisho ukuthi strive ngamandla usukunawo, noma ngabe abantu kuthiwani, noma kuthiwa abayiboni noma kunjani. Believe in that. Try ukuthi ube satisfied kulokho osuke ukutholile kwancane, kusebenzise uye phambili up until your power ibe fully awakened. Angazi noma ngiyezwakala, kodwa-ke mkhulu wasemakhosini kusesenguye ngokoshintshi. Sizawucela nje ukuthi kulo nyaka ka-2024 kuseza nje namavidiyo azoba maningi esizohlale bese siyakwaletha. Kodwa-ke ngithi kuwo uzibambe isiqine kulawo bonethemba, basondele nje banganqeni. Kodwa futhi ungezinxa usenokuzodlala bakithi, anginaso leso sikhathi. Inamba seseyo 072 887 1995. Seseyiyo ne-Facebook page, seseyiyo ne-TikTok. Siyabonga ingane zakwethu. Umkhulu wasemakhosini lo, indaba elixoxwa ngofakazi.
Siyathokoza. Amen.